are you cooking for us? Dude. Okay. Okay. So, yenza ngale ndlela amafutha wafaka. Amafutha ngafake izenzela wona amafutha ayo iphinde futhi ishe yona emafutheni ayo. Okay, let me just wipe my phone because I don't think I want to. Okay, we are. My husband is cooking for us. I'm tired. So he's saving the day. Let's see. Let us see. Chef. Chef, no chef. Rishalof. Top shelf. So uyabona say brown manje ne? And I don't know is brown na mafutha. If you're coming from my last post, this is the progress. So I don't know if brown na okay. You don't need to add the mafutha. Like it uses its own fat. Then it's infected and melana ufake amafutha. Are you gonna braise them with sauce normal? Salt and peppers enough. Oh no. So that's boring food, dang. Oh, the dinner ring. Salt and peppers enough. We're keeping it simple. We're keeping it real. I'm also keeping it real. Salt and pepper. Like I wish. I want to try the kushwa ngani river reef. Ay, uphuthi la khona. Wona masibambelele niphansi. Look. Hayi, uphuthi oliyelo ubhokile. A little by nature, a little by design. Are you going to eat this way? I think acela bamfake lapha ngicela ungami ngicela afake umuntu wami ungami lapha ephekeni ekitchen bamfake yes some. She doesn't eat ilo kodwa kololu phuthu. Baby, I'm not letting you waste food anymore. You cannot do that to Amalem chops, bruh. No. I'm sorry. When I'm not shy, Yaman. Look shy. Shy is a danger. Look shy. Give me a man. I'm going to say. Ngizokubamba wena kusasa. Buka ngihleka ngizokubamba. Yabona. Asifake amafutha asifake ilimbo. Hayi bo wering. Sishaya ngebrown njalo. Si. Wepapazi wena. Ngiyona ngifutha sithi lapho. It's a lot. Kodwa baby uyaqeda kodwa. Lalela, say brown. Akuphela umuntu orongile namhlanje.
Sewaze kufika isivakashi inyama ibaliwe ngampela ngaqedwa. Hayi sozile abana selisizothamba. So the first thing until this is not. But this is nice. Look at it. Look at it. Everyone, this is nice. It's brownie. Everyone is roasting. Just simple salt and pepper. Nothing serious. Like just simple salt and pepper. One. Everyone see nice and goldish. Everyone na. Abo mawuthanya uzoma la. Ay man, why ngine restriction manje? Hayi thatha kube lokhuzana ukudini. Bro, how do I explain TikTok to you? Yeah. Ave ngidiniwe, bengizofaka le ngubo izolo. Ngithwe namhlanje. Yabo nje indaba yami ezolo kodwa kusenani. Bengaqondile ukufaka usheqe loyana. Yonke into yami ngiyiplan izolo ngayithenga izolo, inzipho lezi ngizenza izolo. Ngoba bengithi ephathini angiyi. Ngoba bekumele ngihambe ngeThekwini. Yase yakhanseleka indaba yaseThekwini ezakhe hayibo. Ngoba ngimenyiwe ngisese ngiye ephathini. Mase yonke into ngenza izolo. Yeah, yona leya ngoba shembe ngiyithanda, but I'm not too happy nge-length yayo because but it wasn't that short ukuthi nje. But the way people were in Ngube Bishan, I would have, because I got the invitation probably 2 or 3 weeks ago, I would have prepared a better outfit than what I had. Because when you just go to Ethekwini, kwase kakhanseleka indaba yaseThekwini. Then I was like, okay, angihambeni so celebrate. Nomunye umntwana. Bengimuhle nawe sheqe. Mntwana. But if you're a typical, you love a husband, the typical husband at umshada kweni jail. Maybe angijabulisi. Kodwa ungijabulisi kana into yenza lapha enyameni ke. How? Hey, like look at this. Look at this. Ithambile, soft iphekile, ayinamafutha. Guys, mina ngisayithenga manje impahla, ngisayithenga impahla Nkosi yami. Sengiyibhizinisi woman angithi ngitsheleni indaba zelokhuzana. No. Ngisathenga kuzoba ihholo nje. Kuzoba ihholo njengoba kuyilona ihholo. Kuzoba ihholo nje. Baby, turn it the suggestion case. Okay. Lungile mase ngidayisile amakhoshini. Nangisupport ngoba ngiyazi nizongisupport. Ukhanye at least. Ukhanyisele. Ngoba ngiyazi nizongisupport and nginiphathele staff esigrand. And so mangeThekwini kumele ngithenge beef stock le esicrushiwe. Le ama cubes ithatha isikhathi sayo nje ukuthi lokhuzeke. How's the meat going? Hi, good day. Are you not gonna braise it with the sauce? No, I have to braise that. I understand. Pinky, what are we talking about? What are they saying now? Yeah, bengive kumnandi ephathini yaGrace ma
Ngakho-ke abantu bayahlwisa manje kuthiwa ave ngikhothama. Hawu, shuthi kumele singancomi. Kumele singancomi. Ngoba siyancotheza masincome intombazane uma ngabe isebenzile senzenjani singancomi isithule. Khona nje sithi ngiceda kumblokha manje. Hawu, cha nifile bokukhothama. Bemele kwenziwe njani? Guys, umuntu ungamncomi. Hayi bama Awu. Ingoba vele phela andiswa ngeke sikwazi ukuthuka abantu angithi. Yabo usikhothene nentombazana kaMashu. Bebe ungayifakela nakudla kwakho noma ukuphathwa lo mama. Oh ma Sandra, here's your food. Cela ufaka lo ring bani ilam chop one. Oh ma Hayibo, uyathandaza Sandra lapha eminyango buka nayi mkhuba. Hey, hayi Liz uhamba wedwa kodwa. Awukazi singancomi. Awu kahleni mama Awu. Did I put one for Liz? Yeah, I'm not sure if enough left. No, just put one for you. I'm not one per layer, right? Yes, this should be fine. See, your child is busy praying, Napan. No, he's done praying. Baby, here's your food. And you have to okay, come sit down. Come, where's your chair? Come sit down. Oh, guys, we're lying. Hayi kazi binhle hayi bebinhle la mcimbi Nkosi yami. Hawu hayi kulungile noma kuthiwa siyancotheza kulungile hayi siyancotheza. Kodwa manje ukuthi mhlawumbe nokuncotheza mhlawumbe mina ngiyakhona ngibe ngiya-understand. Hayi bekuhle. Hawu ma guys. Hayi bekuhle senzile intombazana hayi bo. Tsani izwe ngani ube lapha. Hayi. Bedecoration ngokudla. Yazi ukudla sesakubuka. The venue, the decor, our performance baba. Ngoma umnini womcimbi ungamukho Grace. But I do not know how she was able to pull off event enkulu kangaka and still attend to everyone. Hayi bonke umuntu abefuna ukushutha no Grace beshutha nje. Ube manje nishuthe. Adlule aye komunye. Bayana la magasta. Nah, chops. I could not eat ukudla on the breast still. Okay, let's do this. Okay. Babethuza mina. Nayi impendulo. Angizamanga ngenzile. Ndo umuntu amakutshela ukuthi akazamanga wenzile. Uthi put some respect on his name man. Akazamanga wenzile.
Kodwa ngibona ngathi umuntu wami bengangena kodwa kulokhu zami. And guys bengeke phela. Abona I think ngibonile ipost ikhuluma ngotshwala ukuthi awutshwala bebiza noma bebuthenga. Bema we need to get to a point where we understand ukuthi uma ngabe uya kwi-event uma ngabe ufuna utshwala you can easily go to a Topsy uyithengele utshwala bakho uyiphuzele kwi-event uye kwi-event uyobungaza uyo-celebrate the order of the day manje leyo ukuthi guys I think that's unfair notshwala on top ukudla yonke into ukudla ivenue ama-celebrate ade beperforma laphana ama-artists ade perform i-access guys ukungena ungakhiphanga hayibo guys hayibo hayi ngeke ngeke leya ndawo ebinjeyani hayi guys ngeke idekho hawu umntwana endlisa imali yakhe sengaze nithiwa utshwala sikutholanga hayi mani umuntu abafuna utshwala bengahambi yedwa utshwala umuntu ofuna utshwala and utshwala was available laphana ukuthi uthengwe hayi guys ngeke ngithanda ama-goodie bag hayi bo bafethu kathi ungafiki nalutho hayi bo guys if utshwala was that important eningi should bengeke lize bezohamba lophuza awungeke hawu ngeke sekadlula umuntu abafuna utshwala bezohamba beyiphuzela laphana bengasiwo umcimbi wokuphuza lo kuthiwa hayi asize sizophuza ayaba khona lo ma-event emaklabhini la kuve kuphuzwe khona abantu bayathanda ukugxeka sebadlula kodwa-ke thina esile nkosi yami hayi siyenjoyile bandla hayi siphathe kahle ma-elgrace angifuna uqama sengingashiwo kuthiwa siyancitheza nkosi yami ayikho inkinga kodwa phela asizona iy'ngcilebane futhi ayithanda nje iphathwe umuntu usuyingcilebane ekancane guys ekancane nini iphathi ngayi-13 noma ingolokho zami ngisangayenza phela iplani ngifike ikhona ngampela noma kuyadlala no we didn't carry ama-gift no abantu nje bebeyiphathele iy'mbali bemphathele uguest cause bebethanda ukuthi bemphathele abanye bephethe amawayini I thought of buying something, but I was like, all eyes are gonna be on me. Look, Grace doesn't live far from me. Ngisangamthengela nje imbali ngimamsele. Siyathatha abantu bakuthanda ukugxeka sanda mntana kanti phela uqeda yonke ama-chips bebeyodeka nje uyayi-enjoya le nyulo yenzile nangethi urinko shayo there's a proper into. Hey bo! Yan ba yung sukan? Shine time. Is that Pantone?
Ngabe kunephathi kuneminye imicimbi omunyesha kona phantam. Kule weekend sakona. Hayi ngamanzi ungqami. Ungqami ngepho. Ha, bukan sand. By the way, ulizwe ade menu ephathini ngathi no. Angesikwazi ukuza. Ulizwe uzayithe igangela kubo. Uthawuni. Ngixabanisa nabantu. Bukan ma. Cabanga esenza njena ngekhekhe lengane ephathini. Itafula elinekhekhe selibe selokhuza nje. Hawu, khohle. Uproud ngento enje lapha. Never uthaba. Ngithatha ngizabantu bethu. Lelo ngane zingaye emzini yabantu. Ngilizo la kanhlobo. Ngeke umbone vaccine. But ngabe hlonipha bengakhoza, uyabashaba kakhoza ha. Abantu le ndaba emini. Ngimaqala nabantu. Never khuleka nozi. Khuleka. Yazona akaze athanda iphathi. Kulo 3 years. Asawuphilile iphathi akayazi. This never went to a party, ne? Remember when we had his birthday party, baby? I said, "Come on, you can have Michelle." Ah. Yeah. Khuleka. Nifuna ukwenza story time ngengane yami. No, khuleka. Urundaka iphathi imicimbi akazi nothi yini leyo. Iphathi akazi nothi yini. Nje. Mtasha lethu ngani. Ngithi sama ngiyavala emsebenzini. Never. Ugcina ngakakubo ke egcekeni. Lamabhebeza. Leyo namabhebeza ka experience ake lethi manje ngoba usando emfaka emhlanje. Ngoba wathi kusalokhuzwa lapha kusenziwe ideco. He started taking a cutlery eyibala. 1 2 under the expected. Tapi biar mana nama chop sakas, mengat sembris. Wah, vumela ningtel se finish abu, aman di fela tungan dan. Anda bagu man telunggil. Pana. Tanam. Papa mu dah man temen dengan mas. Bo. Bo tabukisan. Ulanda uhlala ku couch ubaba womuzi. Ah baby. Musana ukulunga. Hayi. Lento okukhula endaweni engekho rafa nenza nilunge kangaka. Hayi. Uyazi ukuthi kodwa shawu nekusese singena itafula ekhaya. Ngime ngithola amakesi. Alwenza umahluko empeleni yami kakhulu. Lapis.
There's only one thing I can fight for. Much where I said is imagine. What's that? That's the young man. Can you get it? I'm not much more mountain. My sister machine. I'm going to pay him. When we're sleepy, we might stretch and fall asleep. Kodwa lizwe ave ukhuzayo lizwe. Kasho ukuthi unanegazi lagometa. Hayi. No, they didn't. Because I'm always traveling now. But it seems like so we're taking full time. Nami ngihlobene nabantu bakhuzayo. Baby, try lanyu lizwe. Hayibo. Ngizokushaya. Hawu. Hayibo. Hawu. Baby, I'm about to go inside. Sorry, what's in? Ngikhipha amathisi lapha. Baby, ubokumshaya kancane nje umuthi yes. Ubokumshaya. Umshaya njengoba nami ngicela imshaya. Ubokumshaya khona mhlawumbe hlazana shawo wena. Wasn't shy. Uyamshaya njalo? Wasn't shy. Ubokumshaya kancane. Usumshayile? Yeah. Njengoba ehleka nje. Mina ngimshaya xa akabe inyembezi. Yeah. Yeah, nami uyangishaya baba wakhe. Imina? Nami uyangishaya. Isandla ledeni ngithi yena ngizokushaya. You're not mama? Wathi isandla bangishaya baleka. Uyakwazi ukushaya. Yena izwe. Angingasakhona ukumdefenda esikoleni uma ngicela ngimdefenda ngithi akakwazi ukushaya. Wena ufuna ukushaya. Igama lesishaya bengalazi. Izwe. Nero ya dansa begela. Olanga. Wayo vaseluwa. Manje. Uthanaza kamakhandlela. Wena ke mnyangana kile. Lezatha samakhandlela yokuthandaza. Emsama wa. Kahle pool. Atho na ingane ithonywe izitha zami. Wonke. Wonke.
Uthuniwe. Ngithi mina bebe ngifisa thatha. Ngithi hayi mhlambe khona into wrong ngala makhandla kamele uthenga amanye noma khona into wrong yenze wrong. Wahlephula wonke amakhandla leso. Oh blue, oh yellow, white. Apa extension good. Lizwe lihle, lizwe lethu, lizwe lamawala. Ya ngemuntu. Ayambona ngisafuna ukwenza nini? Baby, I think mina hlala wena lizwe. Nangithi yes. Elele bhekela amantu agqokile leli. Uyahlupha. Kuyadleka. Baby, phela ngisonzele sunshine bandla. Akazi urenkwe. Uthathe inyama. Udla inyama yodwa. Ngamqala nyama. Engoba yenziwe wena baby, ulizwa bathanda kabi ama-lamb chops. Uthi fa. Ibanyele ingane le nyulo yenzile. Ukuthi I'm not eating this. Uzobuya sesishaya futhi mangase ahlala eThekwini. Hayi thobe sibona diet. Okay. Baby bathu azangihlukumeza ngelokhuzana. Ngicabanga ungangibuki wena. Usezoyakulala vele, usezoyakulala. Good night, Lizwe. Sibe samelamba yenza isejari. Ngoba manje iyahlaba ivoice yami. Hey baby, ngoba umuntu akusiyena owakini. Sandra lithi ugumule icathulo. Ufaka ibhluke lami. Our subscription is still in place. Maye na emkhoba baby. Ufaka ipijama lami. Yummy. Hey, anyways. Baby, the man chops are okay. Amane? Amane, The man chops are. Chebusi. No, I think with Kobolao was really now. I don't think it's about it's about the war themselves. No, you did them wrong. Salt and pepper is enough. And I've always done it like that. And then What you do, Miss Roxala, Zola Luzil. Akhulumisa kwamzali. Try for winking a man chops, not a recipe. Hey, baby. salt and pepper is energy salt and pepper. Azwadlala ngokudla kubiza ngaka. Hayi. Hey, nami ngisola imali.
Hayi nami ngiyayibuza longenwe yini? Uza kubiza kangaka. Thuba bari umlungu, salt and pepper. Uzenza akasiye umlungu andile uzenza yena umlungu. Ngiyenza ngento engiyo. Ngoba nje inyama ngiyayithanda. Also bayithanda ngiyikhoza. Isho explicitly ukuthi uyikhoza. Explicitly. I was standing this. I enjoy the show imizwelo ephathweni hayi. Ngambili. Nayo. Rasuk. Ai, rasuk. Rasuk please. I don't drink utshwala mina. Oh. Nanga umsesemya. Yo, just lovely guys. Yo. Mambe kahle. Hey. Ngiyidlalela. Futhi ngisuke ngididisa abantu esuke ngihleli nabo, ne? Angisho guys sina abantu bathanda influencer ukuthi wenza into wrong. Hayi nanophuza. Mama asipheze yodwa kuze kushaye isikhathi. Hayi, onyaziwe manje. Nginayo vele ingane mina. Huh? Mina nginayo ingane. Uzohamba ayolanda ilokhuzana. Le gown yakhe encane ahleze egqokile. Siyadla phela wezimi because sothini. Ipijama lami njalo yami. Bebe bungana. Sandra buka umntanakho. Masanetha ephathini khohlwa. Lo nto ohlala endlini le. Abafunde wonke amakhono kubo. Hawu. Khohlwa. Hayi. Ubhizi lo angazi okunjani embala. Bebe, so all this zobhorekile uyedwa. When you change.
Hamilton number 19. Hamilton number 19. 19 out of 20 races. I think it's something. This, yo. Mhlawumbe lezwa ngayishaya ingane umuntu angayifuni ngalezi ingane kodwa kuhleze kuthiwa ngayashaya kubo ingane nje uyayishaya I'm not sure I cannot wait myself. I'm gonna film man. Businesswoman. Again, I like the businesswoman. Intro. Kodwa nabona ukuthi I'm business minded. Kodwa yini ngifanele nginayo kodwa nginemshini. I'm business minded. I'm very, very business minded. Ngicina into engabalulekile. Ngicina into ezongenisa isinkwa ekhaya. Angeke ma azobe ranger la ko 150 xokutshela. Ukuthi i-production ne because I need to pay amasalary abantu. I'm going to this, but I don't see myself pricing them over 200. Yeah. I don't see myself pricing them over 200 for starters. I'm cool. I know, guys. I don't. As a go 150. The most expensive one would be 200 because it's a bit. No, girl code. We're not even getting there. Go the most expensive cushion cover. In a piping because the piping it has cut. The piping because you need to add extra piping and extra fabric and all of that. That will be the most expensive one. But Nakon, I don't see myself pricing them over 200 cushion cover. No. I'm gonna start Korea. Okay, so I bought a phone. I bought an iPhone specifically for this business. I think the phone will be delivered tomorrow. Yeah. So here's what I did. Remember, guys. So I've been doing a lot of reading and homework about my cushion cover. So there is no fabric. So okay, where's the microwave? Oh, where's the microwave, baby? Give me a. That's confirmed. Bye, Lizzie. Bye. Yes, baby. So I'm so lala. Masuk balakan. Bye. Yeah, cause my let me just.
Ish, I'm so excited already. Let me just show you guys. Okay, so here's the thing. I need to take my laptop. Okay, guys. Okay, I was speaking about the phone. Lizwe, interrupt. I was speaking about the phone. Angithi ngakhumbula ukuthi uLizwe ngamvulela isitolo sakhe ilizwe labantwana where we sell izinto zey'ngane. But I told the mistake that I did with that company. Because mina I'm one person menza into I wanna formalize it. Angizona izinto engekho formal. Sending imali in my bank account, no, I don't want that. No. Angifuna nje yonke into ibe ne-account yakhona, registered company and all of that. So, uLizwe, ilizwe labantwana, the mistake that I didn't open the account. Firstly, I didn't have a separate phone for that. Now, yazi, uma ngabe uzomixa your personal life nebusiness, okodwa kuzofeyila, okunye kuzophasa. Like for example, I was using my page ukuthi ngimarket. Nayo ephejini lami kubuye kube nama-promo abanye abantu, yabona? Meaning I cannot now involve i-company ilizwe labantwana in marketing. Sekumele manje i-shift i-focus. But ukube ilizwe labantwana belinefoni yalo and then belikade line-account, ama-social media account ayo, ngiyazi ukuthi bengizobe ngenza i-promo ngibe ngiqhuba i-marketing ngepejini layo. Because you simply just take a picture and then post every day. You post something that you sell. Now, when I started this, when I finally got the courage to start this interior business, I don't want to say the name of the new businesses yet because I have not registered. I might say it. The next thing saying the next CIPC trying to register a company in the but I wanted to reserve it. I was like, this cut. Let me just do it tomorrow. So with this company, the reason why I haven't launched anything, okay. Okay. Ngifuna garage. The reason I haven't launched is because firstly, I was waiting for a phone specifically for this business. So I have been able to get a phone. I think was on delivery access. Secondly, I need to go open an account. I love FNB, so I'm just gonna open FNB for this business. And then I'm gonna have Instagram, Facebook on that phone. No TikTok, WhatsApp business, the Upiudo Noma, the Korea guy app, everything pertaining to this business. Everything pertaining to this business, I'm gonna have it in that phone. So the only thing is available is a cushion, the production, not a good phone in. Umele manje khona into zomsebenzi nasi isithombe sami noLizwe futhi yabo. No, and I want to be able makuthiwa ngikho mina, I want to leave that phone to someone ozobe operator mina ngingekho yabo, lapho ukuthi ibhizinisi izokhona ukuqhuba. Okay, so here is my so angakalithola itafula lokusebenzela because you need something like this for cutting ne. No, I have all of that. But guys, I don't mind paying people to do things for me because I believe for you to be successful in business, you need to pay abantu ungazenzeli everything when yourself. So this is the fabric I'm going to be working on. These are the cushions that we have done. So this is gold. Lana, we've got different types of pink. We've got blue. Inner. So these inners we make. Can you guys hear me? So, Mnomvelo, can you hear me now? Oh, my ear.
Okay, kunjani manje? Okay. Okay. Soon as nginqamuka ningitshela. All right. So, because I understand the thing, what you call it, the dark feather. Guys, the dark feather is expensive, and I know so many of us siyathanda ukuthi sibe nama-dark feathers endlini zethu. But the thing is, guys, it's expensive. Imagine if you have to buy a cushion eyodwa ngo-500. That means you need 1,000 rand or 1.2 ukuze ube nawo 2. Ngoba manje you need abuka kahle mangabe u2, ne? Angazi noma niyangizwa. Oh my God, I'm so stressed now. So I kept on reading more about ama-inner esingawasebenzisi. And then I just came across this one. You call this one a ball fiber, ne? And I'm gonna show you guys how the ball fiber work. A ball fiber, and for these inners, I don't think azo exceed I think 100 rand, somewhere there, yeah. Mhlampe 100, but I don't see them becoming more than 120 because I need to think of a production and all of that. So what I do is I buy inner, and then mase ama-cover lawa bangithungela wona, and then mase siyayifilisha. I just want to show you ukuthi nesangezi. Please make 6 and check if they will. I don't understand. No, so here's what I'm gonna do with Girl Code. I'm going to sell ama inners separately and sell the cushion covers separately. I cannot sell a set ngenxa yokuthi uyazi ukuthi sometimes omunye umuntu akayifuni ini unawo. Abanye abantu cushion covers, they just want to have a different setting kulama cushion covers abanawo, ne? And then mhlambe athi umuntu yazini mina ngifunela nje ama cushion cover ngizoshintsha ngawo. Omunye uthola ukuthi kade ayewathenga again. To stand there. How is it now? I want to show you guys something. I think i-Wi-Fi iyabheda uma ngisegarage. Baby, ngiyabuya. Okay, I want to show you guys something. So kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye mhlambe kudala ayethenga amalokhuzana, ayethenga amakhava, mhlambe amakhava unawo, but unale abayibiza ngani ngombe, bayibiza khona the cheapest form nje, the cheapest one lengagenceki. Uthola ukuthi mhlambe amakhava unawo but ufuna ama-inner. Yabo uyifunela nje ama-in, then uyakwazi ukuthi lo muntu ayithenge separately. I just want to show you. I have not gotten indawo ezongidayisela i-dark feather, and i-dark feather inelokhuzana there's too many rules around the dark feather, so you can't just sell that. You need to be certified because this is something esathelwaneni idlula inama-processes amaningi ukuze ikwazi ukuthi ibe home friendly, ukhona ukuyifaka endlini, so you can't just have it nawo elokhuzana. But this is my mini factory esegarage. I've got imshini ewu-3 manje, so I just took yonke imali benginazo, like, you know what, turning furniture, guys, singaphila ngaphandle kwayo. Let me invest ebhizinisini lami. Bad. Is it really that bad? Injani manje? Guys, ngizose ngaphoxeka. Ngaphoxeka-ke.
Is it okay now? Can I just show you guys quickly? I want to show you something quickly. Let me just take my laptop and then. Can you guys see itafula lane? Can you guys see? Okay. And my battery is so dead now. Can you guys see? Okay. Okay, so these are the smaller ones that I want to demonstrate now. So lawa ama 60 by 40. So kulabantu laba abathanda amaphilo amaningi embedeni. Lately people use lokhuzana amancane ama-cushion amancane. So this is not, again, so akusiyi duck fed. I know abantu bahlala bethi duck fed akuphele egenxe kayo. Just okay. So yabona siyayigcwalisa le cushion. This is a ball fiber inner. Siyayigcwalisa so, and then when you chop, iyachopeka. Niyabona abafundi bami? Siyachopha la. Ihleli kamnandi. And I don't know, I think the inner lane, I think we're gonna price it at but it's a range from 50 rand, 50 to 80, yeah, 50 to 80 lapinch. Let's get a bigger one. Because I want to demonstrate I'm just worried about the battery. Are you guys still there? Okay, we are going live. So, firstly, I want to do a production of yonke le material ekhona le garage yonke kuphela, and I need to have a strict terms and conditions. Mhlambe you guys can correct me because angabi nawo amandla okuthenga iroll ephelele yabo ngiyibeke le endlini. Ngisathenga ngo 2 meters, 5 meters, depending amandla enginayo. I'm gonna have a rule ukuthi after you've made a payment, please allow us 2 days for production order lakho, 2 or 3 working days before silkhore. I think guys, that will be fair. Because uma ngabe kwenzeka mhlawumbe ukuthi into ungayitholi ingekho, then mina ngiyazi I can quickly go to the factory shop. Nami ngiyokulandela imaterial yakho, siyabuya siyenza per order. I think ku right mangenza kanjalo, ngazi mhlawumbe ngi-wrong, ngingangi-correct. Because I cannot say asinaso stock salo khala ofunayo because wena uyazi ukuthi ufuna maphi ukhala. But I think it's only fair mangithi okay, at least let's give us 2 days ukuthi see for a production khona into yakho sokwazi ukuyenza sikhuliyele yona. Nice. I hope you guys see. Because I know guys sawuthanda umgenco, nami ngiyalifaka iclass lokugenca. Ngiyalifaka iclass no, it's just remember guys, these prices are for single items. It's not a set, ne? These are for single items, it's not a set. So I do not want ukuthi ibize kakhulu. So mina mangithi ina izolenza from 50 rand to 80 rand lencane, it's fine. I think it's fine. Ekugcina kosuku into yazi yabona ibusinessman nepassion. Do you want to go there? Do you want me? Oh, okay, go check. A man can connect charge. Yeah, but guys, yes. Remember, so here's the thing. For me, if I'm being quite honest with you guys,
it's honestly not about me. Ama covers, they will range from 150 to 200. Yeah. You switch F1? Ah, You switch off F1? no. Ngingena manje nje, baby. Okay. Um. So the thing is, ngoba ama-cushion covers normally ey'tolo lezi ey'nkulu ala ko-300 just a cover only. Ala ko-300 aye phezulu futhi but futhi mambi. I'm gonna be honest. Baby, I leave the laptop yami ungaqala ukhiye lapha. Angicishile ugesi angicishile. Oh, as in okay. Okay, can you please get my laptop, please? Come ngifuna ukuthini? Oh, uyazi mambi ama-cushion covers asedayiswa gazi ey'tolo mambi. And kumina it's more of a passion and the impact ne esengidlalile kwabanye benu, because nami I was also impacted, yabo. So kwesinye isikhathi I get ama-DMs and I get people abantu be-comment ukuthi awuseshaya nathi safisa ukuba nombhedo omuhle njengawe, but yo ama-price ezinto ey'tolo yo abiza enye imali. And I was like, you know what, this is a gap, let me just do my investigation, because I've always wanted to have something of my own, especially ehambelana ne-interior. Then like, let me just do this. So guys, I think also it has to do more with guys, I know you guys cannot wait to support. I cannot wait to see iy'thombe zenu seniyenzile imbhede. And I'm still gonna ask you guys ukuthi ngicela ningilokhuzele ningisize mase uyitholile into zakho, ngicela ungishuthela usithumele isithombe sombhede so we can add kwi-page lethu, yabo. And all of that. So it's honestly not about charging you guys a lot of money. Uthi kucebe mina. No, it's not about that. It's about, because angithi nabona manje sesasuka i-focus siyashifta ey'ngubeni zokugqoka. We are now guys, we are now more into fixing izinto zethu. Nathi siyaqala sesiyi-understanda lezi zinto, because nami I didn't grow up knowing indaba zokuthakha imibhedo oma-cushion. Into engiyazi manje nami ukuthi because for the longest I always thought imbhede mina iyabiza up until ubona someone eyithenga and then you're like, hey bo, kanti kuyangena-ke Mr. Price Home uthenga into, uyabona, kanti kuyangena-ke at home uthenga i-throw, kuyangena-ke endaweni ukuthi. So for the longest time iningi lethu besisaba ukuthenga ama-beddings because we think kuyabiza, we cannot afford. No, we can and lento nje ishifta even kwandlela yokucabanga nje kwakho ukuthi hayibo, kanti yazi ezinye izinto oyitshela ukuthi awusezoba nazo empilweni uyakwazi ukuthi ube nazo. So it's all about that. And obviously because I have 2 tailors that I need to pay my salaries to, so I need to calculate my cost, the material, the traveling, buying, isikhathi, marketing, and all of that. Yeah, but I'm marketing, I'm gonna do them. I am gonna do marketing. I just need to get one person as a thing. Nolazi, please take a risk ngami ungenzele i-curtain. Because a curtain you only do per order. Yabo. So if I can get someone ongathi nje Nolazi, just I wanna take a risk. Ngicela ungilokhuzele ungenzele i-curtain. Because I already know how the curtain works. It's just that i-curtain you cannot just angakabi nayo imali ukuthi ngithenge ngibeke garage, and I think I will need a much more bigger space for me to be able to do that. Ngistorishe la endlini ama-rail and all of that. But masithola kuba khona umuntu oyedwa nje othi awurisk nje ngami, I would definitely outperform lowo msebenzi leyo. But sizofika lapho, let's start ngezinto ey'ncane okwamanje. Yeah. Yeah, we're gonna do the installation. The installation, manufacturing, but I also want to test amanzi ngibona ukuthi sizohamba kanjani leli bhizinisi siqala ngama-cushion covers, because awabizi njengama-curtain. Ama-curtain ayabiza. Firstly, the rail is expensive.
me coming to your house to take my measurement, that's another cost. Ukubuye uzothunga okunye lokho, but kuzogcina sekwenzakala. Kuzogcina sekwenzakala. Oh, so we are planning to go live on, I think, mhlawumbe mangingayibophezela mina ngingathi Friday ngoba I think i-admin yonke ngizoyenza kusasa. Yeah, Kapselesh, Dad, I'll do that. Konke kuzoba khona something emeshayo, and we'll get to, and I also want to do ama-set, yabo. I want to do ama-set where cushion, you're using cushion of 5. Usebenzisa 60 by 60 about 3, mase usebenzisa 60 by 40 about 2, because uphuma ube muhle kumbhede lapho mayenza kanjalo. Leyo nje always nje looks nice. So I want to do that. But ngiyakhumbula indaba yalama inner lawana, the ball fiber inner, I find the okay, yes, iyagenceka, ne? Iyagenceka, but now you cannot compare it with a dark fed. So ama-cushion guys are for decorating ama-cushion. Ama-cushion akusiwona okulala phezu kwawo, uncike kuwona, uqhakele kuwona, and all of that. So for these ones, because they are cheaper, you need to unga-abuse, ungalali kuwona, because i-foam izohamba inciphe, the next thing awusakhona ukwagenca. I hope you guys understand. So because of the quality of yona inner and the pricing, because it's very cheap. Now the difference between this one and like a good maybe 300%, because it dark feather uyayithenga nango 400 or 450 inner iyodwa, and then lana you're gonna be buying the thing for like 100 rands. So awomhlobiso angeke afane kanjani not. So nje i-cushion vele noma kuthiwa i-dark feather noma kuthiwa akusiyo i-dark feather, i-cushion akusiyona yokulala, i-cushion ukuthi uhlobise. The cushion is for aesthetics. Awuyithinti ne-cushion. Unlike my husband owasebenzisayo. Because yes. I'm still here, guys. I'm still there. Ngafani ke nomuntu mina uyalokula phezu kwama-cushion. Yabo nje. Uyayithola ngawo. But I'm gonna show you this because we have it called fiber line. So into ebalulekile angithi wena you just wanna, and then here we have the I think this is dark, yeah. But all two ayagenceka. So guys, I'd say i-ball fiber ukuthi siyaqala siyangena kwi-field, yabo. Siyaqala siyangena kwi-field yokuthenga ama-cushion. Because kufana noma uqala guys uthenga i-bedding, you don't buy an expensive bedding uma usaqala ukuthenga i-bedding. Qala nge-bedding encane, and then uyakhula kancane kancane. Yabo, and then you get exposed to different types of so I cannot wait yeah, I love it. Knox Nama, I love it, different sizes. I feel like but also a different size. About 5 about 5. So you need to have 3 ngemuva and have 2. Where's my other phone? I think if you saw my Instagram story, I did post 3 ngemuva and 2 ngaphambili. And another thing that I've realized, you don't need amalokuzana, you don't need uma uzohlobisa njalo umbhede, you do not need amalokuzana, what you call this,
the big pillows, the imperial pillows or the king size pillows ngemuva because already umbhede usugcwele. You don't have to buy, you don't have to buy konke same time. You don't have to buy konke same time. I think it depends, Anele Ntombela, if sometimes you can have inners, ne? And sometimes you may not have in. So I would say, I would advise for starters, just buy the 2 big ones. Angithi usaqala because already uzokhona ukuthi uhlobise ngawo. No, we don't do ama-continentals, no. We don't do ama-continentals. So for uma usaqala mhlampe and then the following month uphinde uyispoile uyithengele amanye. But ngiqala ngalawo 2 ama-60 by 60 ozowabeka ngapha nangapha. I tried so much to get okhala aba-neutral abakwazi ukumesha nawo wonke ama-bedding, uyabona? Ungabi nokhala aba-strict. But someone said, please also do bright colors for us because some of us we love bright colors. So I tried. So I did add. I think I added green. I added no orange. Yeah, I added no orange. I added but I tried like the most trendy colors endlini are gray, beige, black, white, but color neutral level. So you don't normally it's not all the time where you'd see someone having a couchy or green. Yes, but it's not a common thing. Which couch green. It's also not a common thing when a couch yellow. But people do buy it, but not in. So it's esiningi mabuga ama couches or ama headboard about the top 5 colors that they go for. It's black, it's gray, it's beige, wooden. They go for the wooden finish. Baby Zangani. I just because I kind of wanted choreographed. They go for cream, yes, Nintan. They go for cream. They go for the common colors, nje. The common colors. And they also go for white. So when I was buying a material, so I thought of all of that. It's okay. If umuntu and a headboard a beige, man a headboard a beige, the person can use ama cover are gold. They can use nude. They can use black. They can use pink. They can also use silver. Because when picking up my colors. Yeah, so because I honestly cannot wait. Okubalulekile nje ukuthi no gold, yes. Oh, no, that blue is nice. That blue is everything. The blue is nice. I love it myself. Oh, so another thing that I also need to advise about is so ey'tolo la kudayiswa khona i-fabric. Ayikho i-fabric yama-cushion. Ayikho at all. Ayikho in section ekuthiwa no, these are for cushions. No, ayikho. But we use i-fabric yamakhethini. Siphinde sisebenzise i-fabric ye-upholstery. You can finish. Now, I think the safest way to care for cushion covers is to hand wash them rather than usebenzisa machine. Yes, I did buy the overlock ukuthi sivala ama-threads ukuthi angaphumi, but uyazi I've never used a washing machine for ikhethini because ngiyasaba. Normally ngazi kanjalo nje ukuthi ikhethini iwashwa ngesandla, uculisa kubhavu ulwasha ngesandla. So ukuze nama cushion covers akho angalokhozi angashesha guga noma uwalimazi, I would suggest you hand wash them.
I'll be right. Yeah, I will do them. I will do my cushion covers ey'ngane, but I cannot go for a theme. Never the themed cushion covers I need to go for, but I will do them. Trust me, I'll do them. Oh, Angel, I know, and the room is gonna look nice. Guys, mahle, my cushion covers mahle. Mahle. Angithandi ukuyincoma but mahle. Analeyo nto nje. Anale nto ukuthi asikho isitolo azongena khona ungithole. Usukhala. You won't get me. Niyabona kodwa ukuthi umgenco manje wonke owethu. Umuntu ongekagence ubengathandi. No, I'm gonna be LSG. Angeke ngikwazi ukuphathela. Korea is cheap, guys. No Korea about 60 rand, no Korea about 70 rand. Cause uma ngizeThekwini ngisuke ngazile ukuzohlala or I have extra time in my hands. Ngisuke umsebenzi. Ngisuke ngizosebenza. So I cannot now take isikhathi somunye umuntu ongikhokhela ukuthi ngizosebenza. Mina ngihambe ngodeliver amakushini ami. Akekho umuntu engakagence. Siqala ngo-Friday. Ake ngiyibophezela ngithi Friday. We might be earlier, but ake ngiyibophezela. I'm gonna go for Korea Guy because for ilizwe labantwana I was using Korea Guy. I just decided I'm gonna go for Korea Guy, get stationery from them. Ngihambise khona. Lemza stays ama cushion covers nama cushion. But isifiso sami ukuthi ngibe based eThekwini. Guys, ngiyaxolisa but I love Durban. Isifiso sami ukuthi especially the curtain business. Isifiso sami ukuthi ngibe seThekwini. Reason being, angithandi into ukuthi eThekwini izinto ey'ningi azikho and eThekwini nathi siyathanda ukuba nezinto ezinhle. You struggle eThekwini uma ufuna i-wave rail awuyitholi. So no, not with my Durban guys. Not with my Durban guys, I'm sorry. Okay, oh, guys, ngabona even ngilokhuzile. That time we were renovating Airbnb. I was struggling just to get it, and I was like, no man, it's about time we bring about the convenience. I love it here with my Durban is home. So I wouldn't even mind relocating back ekhaya. Someone can be based Lana, but I don't know, guys. Durban is my heart. No, I'm sorry. Tell here's my whole heart. And I feel Lana, I feel Lana, I feel like Lana in Gauteng, yonke into mayifuna uyayithola. I honestly feel like yonke into mayifuna lana uyayithola, but eThekwini, yeah. And part of me is thinking I'm gonna have my interior studio eThekwini nakhona. No hate on Gauteng, but KZN it is. But mina ngithola plastic. Mina ngithola plastic iba ukuthi ama-ina ngiwalokhuza. Mina ngithola plastic ukuthi ngiwalokhuza ama-ina ami ngiwakhave ukuthi angangcoli. About that thing that they wanted to buy. And this is all done under a cooking concession. If we review this from a web development point of view, it means that say on day one, when I go into Chrome and I type in Amazon.com, Okay, my papa yini. it gets us to Amazon server, request it, Ngazi uma uyibusiness woman kumele ulale early. request, and send over the HTML, CSS. Uyazi ukuthi you're married to a businesswoman? Yeah.
unkosikazi wakho businesswoman. Iyahlekisa lento baba. So uzokhuluma nami mase kunemitha? Yini imitha? Imali leyo. Bokungitshela ke imali engikaze ngiyibone. Manje lese ngayibona nje. Yabo. But guys, itheko ngiyalithanda. Ngiyalithanda itheko. Indaba amuhle. Ngiyalithanda itheko. Ukubuya ngami ngabe itheko ngiyalithatha hayibo ngiyalithanda itheko. Ngoba ma Durban is a home. Umuntu amase angithengele umuzi ngekhona ngavele ngenze ne-guest house. Wathula manje? Sabe singena kanje. Manje ngaba nendle eThekwini komele sifake imali bafundi bami. Sigenqa inkomo. Sofaka iziphandla sonke. Singakwenza kwenzeka ngiloko. Imali inkomo manje. Bebe ucela ungicalculate la 15,000 divided by 100. Yes, just let's say just about 100 nje sesisonke. Ngeke ngaphumi lapha, ngeke ngaphumi imphande zo 100. 150 hayi ngeke. Hayi ngeke. Inkomo ingaphuma lapho. Ngeke. Singeke inkomo. Sithi ayisiyovula umuzi wethu. Bebekuthiwa kwakusasa singabafaka labo 150. Kwakusasa sivele siyiginqe serious ngifuna into enjalo ke. Guys, I trust you. Ngizobe ngichaphela isiphandla uvumelekile ungasifaki. Ukuwa ngenkolelo. But ngidinga nje umuntu ogood ekusikeni iphandla. Before nje sibe ne-event asiqali siginqe inkomo. Mangithi i-event ngiyayithanda. Asiqali siginqe inkomo ke. Ntokoza yabo masani comment anithi ayizi account number. Hayi. Makathiwa uCapitec awunawo. Hayi. Hayi. Angazi mina umuntu ongenawo uCapitec uthembeni. Kuthiwa siyaphonasa phela besisi. Ngeke mayizuza imali engaka. Shupha mase siphinde sikhiphe 100 rand. Ngeke usiya ngo100. Ngeke hayi ngeke usika kange. So fike sifake 150 siphinde sifake 100 rand sokusikela isiphandla. Why singafaka 300 kuphume inkomo ezimbili ongcono. This week is gonna be a big week, ne? I can feel it. Hey. Sengizokhuluma isingisi abantu abasenga businesswoman. Siyakhuluma isingisi. Ngithenge nami imoto. Ncane.
Kade sigqotshile ukudla ngalesi sidla ngo-16. Ingasikhathi singani nini? Sho ukudla kungabe ukudla late. Hhayi ephathini encami vele mhlawumbe ibhizinisi izobe lingibambe shiqi. So bekade silontsha. It's umuntu wami soba no guys, it's just the same dress. Hayi umuntu nimenze njalo. Hayi. So besikade silontsha and mangabe kade ulontsha ibhizinisi akulula ukuthi ungavela ulishiye nje. Phela ngeke ngithembe abasebenzi benze lonto. Hayi sodla phakathi ke phathini encane sodla phakathi. Baby, let's go on TikTok and check Ncami. Check ukudla kwakhe. We foodist. Yeah, we foodist. Okay. I'm gonna send you this thing. Ncami, Ncami. Okay. Are you winning? Okay. Okay. Ncami. No, it doesn't. Food. Yes. Yes, that's the correct lady. So let's go on the party neck. It may party so be party next week now. Are you not seeing the food? Is it? Yes. She's such a lovely lady. She's having a big party next week. Are you serious? Yeah, TikTokers are going there. Ozokuphoxa Ncami. Uyena-ke hayi khona bhebe uzobe eshaya indumo ezulu. Let me see. Yes. Yes. So asento Zoom. Awubuza umngane wakho umnqobo uthi emazini. She's very famous. Lebheva sister P, ne? Check the food that she cooks. She cooks very nice. Baby, just take Ncami's food. Yes. Upheke stress no mango. That's what we're gonna be eating. So, what's the Brianne? Yes. Incam zozo-ke lelo. Bebe ubethi hayi ngizopheka ukhara amaselesele namakhasa banana. Bebe kunevideo yakhe le eshe bebe na unemcimbi next week bebe hayibo. Hayi ke. Siqeda
Qedile la. Hayi ke. So uthezwenza iplata. Bebe izwa uthi boyfriend yakhe umuntu wakhe bawusandile ne? Uthi usho ukuthi yambuza into manje ihlezi imvidelazi ukuthi uyakudla yena usandile ukudla uthe uyakudla yes. Uthi masedakwe insangu uyafika azokudla kuqeda futhi nesamo kodwa maqhama abangani bakhe athi ungaphaki. Oh my. Bathi usuka athi usandile ungaphaki ngoba abafuni abangani bakhe bebukele lihlazo. Oh my. Imani une party this weekend. Enkulu. I-weekend izofika saphila ngoba isimo sakhe ngathi sikanje. Hayi baby enkulu. Nice ispinach leso. Unephathi enkulu baby la ama-sponsor akhona akudlalwa. I-weekend izofika saphila yini? Khululeke Ntomezulu. And uyabuthanda does she drink every day? Kuza ngisho na lady nomprutha uyakhona. Wakudosha ngibani? Uphuza every day ya. Hayibo. Kuzoba kanjani uyidekha ngempela? Dekho. Isaphan town even. Ngiyaqala nje. Okay guys papa yini. Sisobe seNazaretha noNcamzozo ngoba manje ilona ayisekho lapho kuzoba manje ibhasi. Kuthiwa nosobe uzobe khona baby.